ngifuna ukuthi silungise indaba zothando so that nawe uzobona ukuthi ngiyakuthanda kahle kahle. So unesikhathi singakanani umazi uma isistelo so and yini le ekwenza ukuthi usaba ukukhuluma naye umtshele ukuthi uzizwa kanjani edatha usibhalele manje? Hayi nisina 3 weeks kuphela. Khake ngitheme ngibona hayi ngabona ukuthi hayi ogele lo nawe uyababa impela kuloshilisi lodliwa yini. Ya. Lento lezimnandi lesibona ba hayi ezamajita vele. Yabona ngitshela ukuthi hayi njenge ngihamba ngemoto ngimkhohlisa nje yabona nemoto yazi ukuthi eyami kahle kahle. Umuntu drive uBolt vele yabo. So uthi uBolt lo njalo nje makakubona uyachazeka ngawe yabo. So uthi uzwangitshela ukuthi ngenye iday ne wacishe wenza ingozi ngokuthi wayelokho ekubuka esibukweni ebuka uyilungisa amabele kanje wachazeka yabo. So uthi nje iziningi ezimchazayo ngawe yabo. So ngalokho useza wakhetha usenemizwa ngawo. Bengamele kodwa kuze kube usubiza amakamera lento besingayikhuluma nje nawe eceleni. Kahle kahle isithando sami into engilethelana khona into ebengifuna ukutshela yona. Manani soqala silungisele usithandwa sami sifike kanjani kusithandwa sami sifika kanjani nje lapho ngathi uyagagamela manje. Phela mengichaza ukuthi mengisithi isithandwa sami ngichaza ukuthi ngifuna ukuthi silungise indaba zothando so that nawe uzobona ukuthi ngiyakuthanda kahle kahle. So indaba yothando. Nami. Ayibo.